Sithathe lethuba, bazalwane, ngenkulu intobeko nangenkulu inhlonipho simbingelele muhle uJesu. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Sibingelele to abazalwane who are connecting and joining us live via Facebook ngelihle igama lenkosi, bazalwane. Amen. Amen. Siyabulisa to abazalwane who watch us ku YouTube ngelihle igama lenkosi. Amen. Amen. Sibonge nabazalwane abangama subscribers amasha ngelihle igama lika Jesu, bazalwane. Amen. Amen. Siyacela nje ukuthi niqhubeke, bazalwane, subscribe to the channel. We just search for SN Motha. Intshumayelo za every week ziyatholakala lapho, bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sibingelele nakulabo abasilalela via i-audio go WhatsApp ngelihle igama lenkosi, bazalwane. Amen. Amen. Siyabulisa to even abomakhelwane, bazalwane, basilalele basemakhaya abo ngelihle igama lika Jesu, bazalwane. Amen. Amen. Praise be to the Lord. Amen. Namhlanje I have a word from the Lord ngaphambi kokuba sihlukane, bazalwane. Hallelujah. Amen. In my heart kubekeke ukuthi the answer is at the door. Hallelujah. Amen. Impendulo isisemnyango. Praise the Lord. Amen. Would like to pass even ama condolences, bazalwane, kubona bonke abalahlekelwe ihlobo zabo kulamaviki, bazalwane. Hallelujah. Amen. Kwanga inkosi yomusa ingabaduduza bonke kuphi na kuphi lapho bekhona. Hallelujah. Amen. Praise be to the Lord. Amen. Now sizongena ezwini lenkosi, bazalwane, sifunda incwadi yezenzo zabapostoli, the Book of Acts, chapter 12. Siqala ukufunda from verse 1 siyoma evesini ka19. Hallelujah. Amen. The Book of Acts, incwadi yezenzo zabapostoli, chapter 12, sifunda from verse 1 to verse 19. I'm reading from the NLT. It reads as follows: About that time, King Herod Agrippa began to persecute some believers in the church. He had the apostle James, who was John's brother, killed with a sword. When Herod saw how much this pleased the Jewish people, he also arrested Peter. This took place during the Passover celebration. Then he imprisoned him, placing him under the guard of four squads of four soldiers each. Herod intended to bring Peter out for public trial after the Passover. But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. Hallelujah. Amen. Kwangathi singam underline verse 5 othi, "But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him." U6 athi, "The night before Peter was to be placed on trial, he was asleep, fastened with two chains between two soldiers. Others stood guard at the prison gate. Suddenly there was a bright light in the cell, and an angel of the Lord stood before Peter. The angel struck him on the side to awaken him and said, 'Quick, get up.' And the chains fell off his wrists. Then the angel told him, 'Get dressed and put on your sandals.' And he did. 'Now put on your coat and follow me,' the angel ordered. So Peter left the cell, following the angel. But all the time he thought it was a vision. He didn't realize it was actually happening. They passed the first and the second guard posts and came to the iron gate leading to the city. And this opened for them all by itself. So they passed through and started walking down the street. And then the angel suddenly left him. Peter finally came to his senses. 'It's really true,' he said. "The Lord has sent his angel and saved me from Herod and from what the Jewish leaders had planned to do to me." When he realized this, he went to the home of Mary, who was the mother of John, who was known as Mark, where many were gathered for prayer. He knocked at the door in the gate, and a servant girl named Rhoda came to open it. When she recognized Peter's voice, she was so overjoyed that instead of opening the door, she ran back inside and told everyone, "Peter is standing at the door." "You are out of your mind," they said. When she insisted, they decided, "Then it must be his angel." Meanwhile, Peter continued knocking. When they finally opened the door and saw him, they were amazed. He motioned for them to quiet down and told them how the Lord had led him out of prison. "Tell James and the other brothers what happened," he said. And then he went to another place. At dawn, there was a great commotion among the soldiers about what had happened to Peter. Herod Agrippa ordered a thorough search for him. When he couldn't be found, Herod interrogated the guards and sentenced them to death. Afterward, Herod left Judea to stay in Caesarea for a while. Amen. Hallelujah. Amen. Sizovala namehlo bese ngiyakhuleka. Baba, nanti izwi lakho livela kuwe Nkosi. Khuluma ngalo Simakade. Silambele somela ukuze ukukhulumisana nezimpilo zethu. We pray, Baba, ukuthi lisaphuma liphume ngamandla nangenkazimulo yakho. Let there be a change and transformation in our lives. Sicela lokhu ngokukholwa egameni lika Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen. La sifunda khona bazalwane, isihloko lapha sithi it is the persecution of the church which is in Jerusalem, ukuhlaselwa kwebandla laseJerusalem. Hallelujah. Amen. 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 Now, what is happening? What do we find kule ndaba esiqeda ukuyifunda? Sithola inkosi uAgrippa uthi uHerode makuzingelwe ibandla. Hallelujah. Uyaqala uyavuka uvukela ibandla. Why does uHerode evukela ibandla? Lithi iBhayibheli uJesu wahlala nabafundi bakhe wabalandisa noma wabatshela ukuthi number 1, izwe aliyikunithanda, izwe liyakunizonda. Niyothi uma niphila bese bayanivukela balwisane nani. Uma nibona balwisana nani, take courage because that thing has happened to me. If yenzekile kimi, then it must also happen to you because nina kahle kahle ningabami. Niqiniswa ngokuba nidlule ekuzingwelweni, niqiniswa ngokuba nidlule ekuhlushweni kona konke. So uma uJesu sekahambile, lithi iBhayibheli mase bafikile bamkeliswa amandla. Uma beqala beshumayela bese bayaqala bayazingelwa ngoba insindiso bekade kumelenwe nayo. That is why the Bible says since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence and the violent, they take it by force, ngoba kunezinto bazalwane, unless by force we go after and take them, we will not be able ukuthi sibe nazo. Hallelujah. Now, la sifunda khona, lithi iBhayibheli lesiZulu ngaleso sikhathi inkosi uHerode yalula izandla ukuba kuhlushwe abathile bebandla. Namhlanje bengizothi asihlushwa sonke, bengizothi namhlanje asivukelwa sonke, kodwa uma inkosi uHerode elula izandla wahlupha abathile, mhlawumbe. Uyazibuza kungani ngihlushwa kangaka, mhlawumbe uyazibuza why izinto zingehlela kangaka, wangazuthi imvula inetha mina ngedwa. Bengizothi kuwe ungothile webandla, take courage mntaka baba, ungaliphonsi ithawula, for the word of God has said ukuthi ziningi inhlupheko zolungileyo, kodwa uJehova umkhulula kuzona zonke. We are standing on that word ukuthi noma inkosi uHerod seyilula isandla yathi yohlupha abathile, but we know ukuthi God has our deliverance. God will deliver us. uNkulunkulu uyawusidlulisa kukona konke so that at the end of the day, by our lives, he gets the glory. Amen. Angithi bazalwane, siyacindezelwa nxa zonke, usho njalo bhala iBhayibheli, athi kodwa sinyinyeki, siyaxakeka kodwa sidikibali, siyazingelwa kodwa sidelwa, siwiswa phansi kodwa sibhujiswa. Noma bezama kanjani, but they cannot be able ukuthi baqede ngathi. Ngobani? Ngoba uIsrael akaqedwa. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Amen. Lithi iBhayibheli welula isandla wahlupha abathile bebandla. Amen. Zabehlela lezi zinto. Amen. But because Christ had informed them ukuthi you will live in perilous, trying times, Amen. they took courage, bathi siyawukuma. Amen. Umeqale bahlupha, lithi iBhayibheli wathatha uJames. Wenzeni kanti uJames? Amen. Lithi iBhayibheli memthatha wambulala ngenkemba. Meqeda ukumbulala ngenkemba, wabona ukuthi amaJuda lokhu kuyabajabulisa, wathi okay, amaJuda ajabulile, sengilanda uPeter. Amen. Wathatha uPeter wamfaka ejele. Uma ethatha uPeter emfaka etilongweni, lithi iBhayibheli bekade kuyinsuku zephasika, bekade kuyinsuku zesinkwa esingenamvubelo, wathi mangilinde iphasika lidlule. Uma iphasika selidlulile, I will bring uPeter to public trial. Amen. Hallelujah. Amen. Bengizothi namhlanje the answer is at the door. Ngcwele. Impendulo isemnyango. Amen. Now uma emthatha emfake ejele, lithi iBhayibheli ibandla lakhathazeka, ibandla lahlupheka emoyeni wabo, bathi asambeni siyokhuleka. Bahlanganyele endlini kaMaria bakhuleka. Uma beqala bekhuleka, they were mindful ukuthi already James is dead, Peter is in prison, so the fate that James suffered, Peter might also suffer. Let us go and pray. Lithi iBhayibheli bashone edolweni. They were praying earnestly for Peter, but makungenzeki lokho kwenzeke kuJames. Now uma uJames ezobulawa, ubuza ukuthi wenzeni uJames? Amen. Ngcwele. Wahlala uPeter, ngoba ngithi uPeter unendaba yakhe. Amen. Uyayazi naye. Peter remembered something while he was in prison, because sekwenzeke konke, kunezinto ezihamba hamba zibuye. Amen. Khumbula ukuthi hey, mhlambe ngehlelwa yilokhu ingoba ngenza lokhu. Hallelujah. Amen. Lithi ke iBhayibheli esilifundayo, uPeter waqale wakhumbula omunye umzalwane ukuthi naye kunento awayenza kuJesu, wagcina yena esefile. Gama laloyo mzalwane uJudas Iscariot. Lithi iBhayibheli wamthengisa uJesu. Esesemthengisile uJesu, waqala wayisola. Uma sekayisola, lithi iBhayibheli wazama ukuthatha imali ayibuyisele kulaba bantu, bathi asisayifuni. Lithi iBhayibheli yamudla guilty, wamshaya unembeza, wamlahla unembeza, wasuke wahamba wayoyibulala. Amen. Wathi uPeter uma ekhuluma noJesu, "Ah Jesu, siyayibona le nto oyishoyo, siyakhona la uyakhona, siyofa nawe, sihamba nawe endleleni yonke." Wathi uJesu, "Peter, lingakakhali iqhude baba kathathu, iqhude lingakakhali emini, uyobe usungiphike kathathu." Amen. Hayi Nkosi, mina ngeke, hayi, bangakuphika bonke mi. Wathi Peter, ngiyakutshela. Lithi iBhayibheli, bathi sebembamba uJesu, behamba naye, Peter wahlanganyela nabantu bahlala emlilweni. Kwaba khona intombazane embukayo, kathi nalo ubehamba naye. Wathi Peter, hayi wena umuntu wesifazana, angimazi mina lo muntu. Lithi iBhayibheli, kwaqhamuka nomunye, wathi hayi, noma bangathi into nawe ngomunye wabo. Wathi hayi, umuntu uyangihlolela, amazi mina lo muntu. Kanti umbukele from a distance. Lithi iBhayibheli, uma besaqhubeka, after an hour bahleli, kwafika nomunye, wathi hayi man, ngikubonile, buka nje, ugcoke njengayi and futhi uqhamuke eGalile. Wathi hayi, akumazi lo muntu. Bese lithi iBhayibheli, at that point in time, makuhlangana amehlo yena noJesu, kwabe sekukhala iqhude. Uma khala iqhude, wakhumbula amazwi awasho kuye ukuthi uyokuphika iqhude lingakakhali, ubusungiphike kathathu. Waphumela ngaphandle, wayokhala, ngoba lokhu Jesu akushilo sekwenzekile. Amen. Haleluya. Amen. Peter mase prison, uthi mhlambe lokhu kubhadala kwami, ngoba ngiyazi ngasikhathi abanye abantu abaxoli kunezinto that would expect to come and happen to you. Amen. Mhlawumbe ukukhokhelwa kwami lokhu. That is why ngila ngibonile umfowethu engonanga lutho, ngambone bulawo. It means I'm also going, ngiyawukufa na. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibheli, wenza nazi izinto Peter, wakhumula ibhantshi, wakhumula necathulo. Praise be to the Lord. Amen. Why Peter ukhumula? It is because he is thinking to himself, useconcludile ukuthi indaba yami ayisekho, yize lo owathi siyodibana eGalile ngemva kokuthi asevukile ethuneni, wathi no Peter ningamshiyi, izakhulumile, waba fond of yena, but wathi this means indaba yami isiphelile. Ngobani? Ngoba nami partly I betrayed him. Amen. Praise the Lord. Amen. Bengizothi impendulo isisemnyama. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngcwele Jesu. Hallelujah. While Peter cabanga, while Peter in prison thinking, lithi iBhayibheli, ibandla lalikade likhuleka, because the word has said ukuthi nithokoze njalo njalo. Bese lakhuluma izwi, lathi khulekani njalo njalo, khulekani ningaphezi, akungabi khona nento eyodwa eyakunqamula umkhuleko wenu, noma nizingelwa, noma kwenzakalani, noma nihlushwa, but umkhuleko wenu mawunganqamuki, ngoba emkhulekweni kulamandla siwathola khona, emkhulekweni kula siya khona siyokwenza irefueling. Elithe iBhayibheli, uma ukhuluma nentaba obukene nayo, uthi intaba nqukule, hamba uphonseke elwandle, intaba iyakusuka iyophonseka elwandle. Uma ungangabazi, ukholwa ukuthi lokho engikushilo kuyakwenzeka, then showcase it shall come to pass. Because why? We shall decree a thing and then that thing shall be established. We have the power of creation. Amen. Praise be to the Lord. Hallelujah. Uma ukholwa, ungangabazi ukuthi kuzokwenzeka lokhu mina engikushilo, ngoba amandla nginawo, amandla ngiwaphiwe. UPeter sahlele etilongweni, wacabanga, wathi kunezinto emhlabeni, lishilo izwi lakaNkuluNkulu, lathi izinto noma ngabe kwenzakalani, it happens. Kunezinto that you cannot argue nefate, because once i-destiny yaba fixed, it is so, it is done. So kunezinto ongakwazi ukuthi uyiguqule. Uma esacabange lokho, amandla waqala waphela. Uma esephelelwa amandla, kanti ibandla ngale liyakhuleka. Asikhulekeni bazalwane, singaphezi, ngoba amandla endleleni ahamba hamba phele. Elithe izwi lenkosi, uNkulunkulu nguyena omphayo. Ephuphayo ethile yamandla nongenamandla, uNkulunkulu uyamandisela inkhwepha zakhe, athi thatha nanka amandla, ngoba ekuphileni kwethu, bazalwane, insizwe endleleni, amandla hamba hamba phele, siyakhathala endleleni, abasha bayawa nokuwa, kodwa abamethembayo uJehova, lithi iBhayibheli, bayaphiwa amandla amasha, bakhuphuke njengokhozi, bahambe bengakhathali, ngoba uNkulunkulu ungamandla ethu. God is our source of strength. God is our source of power. Why is God our source of strength? He is our source of power, ngoba lithe izwi lenkosi, uNkulunkulu wembethe amandla njengengubo, inkazimulo isemahlombe akhe. Amandla thina siwathola kuye. Engithandayo ngayo ukuthi yena kaphelele. Amen. Bayaphelelwa abantu, bayasuka abantu, ayahamba amandla ebantwini, but uNkulunkulu umile namandla wonke. Hallelujah. Glory. Umekhumula ibhantshi, ubethi sengwakhiphile amandla, kusenamandla. Glory. Angisayiboni ngiqhubeka ngishumayela ivangeli, amandla angisenawo. Amen. Athi ohlabelelayo, sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe yena. Amen. Nangamandla ngiyawadinga kuba ngifike. Amen. Haleluya. Amen. Nakuba izimo zingivukele, kodwa ngiyohluleka uma ngingedwa, Amen. ngoba lolu hamba sikwazi ukuhamba sisodwa. Ayaphela amandla endleleni, siyadinga ukwenziwa i-refueling, siyadinga ukuthola amandla amasha. Amen. That's why we come to God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Bengizothi impendulo isisemnyango. Amen. Peter wakhumula necathulo. Bekhumula icathulo, usho ukuthi angisenakuhamba noshumayela ivangeli. Amen. Theyizwe malikhuluma zinhle inyawo zabashumayela ivangeli, abahambisa indaba zokuthula. Amen. Nyawo zabo zinhle, ngoba enyaweni mayoshumayela kumele ugcoke icathulo, Amen. khona uzohambisa ivangeli. Amen. Masekayikhumulile, it means I will not go on. Hallelujah. Praise be to the Lord. Amen. Ngelosi mayifika kuye, ithi kuye, gqoka ibhantshi, Peter, Amen. because uhamba likabapheli. Haleluya. Amen. Hambo lisaqhubeka phi? Gqoka ibhantshi, gqoka icathulo, Peter, because the journey is still continuing. Amen. Hallelujah. Amen. Khumbuleka indoda eBhayibhelini, lithi iBhayibheli yezwe izwi nje likaJezebel, yabaleka, balekele intabeni. Amen. Kwafika izwi kuye lathi, Elijah, wenzani la? Wathi, Inkosi, sebafuna ukubulala nami. Wathi, dlana, Elijah, vuka udle, ngoba uhambo lusaselude. Amen. Praise be to the Lord. Amen. Haleluya, bazalwane. Amen. Nami namhlanje ngizosho lokho ukuthi umoya kaSimakade ungigcobile, uhleli phezulu kwami ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Ungithumile ukuthi ngizobhandisha laba benhliziyo idangele. uNkulunkulu ungithumile ukuthi ngizomemezela ukukhululwa kwalaba abathunjiweyo, waphinde wangithuma futhi ukuthi ngizokhuluma ukukhululwa phezulu kwalaba ababoshiweyo. Ngizothi khululekani ngegama lika Jesu. For when the angel came, the Bible says amaketanga bekade ambophile uPeter wawa phansi, washaya. Wabeka phansi, wangasabi na any form of hindrance, because sekukhulume izwi elingaphezulu lathi, "Khululeka." Ngizosho lokho, in whatever situation has been binding you even for years and ages, ngizothi khululeka ngegama lika Jesu. Break free. This is your time, this is your season ukuthi amaketanga anqamuke. Whatever was holding you back has no power to hold you any longer. Why? Because kunamandla vele ezulwini angenile kuwazi ukuqhubeka nawe, aqondise endleleni yonke. Khululeka ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Ngoba bazalwane, bonke abamamukelayo wabapha amandla Amen. ukuthi babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Usibona simile nje, sinamandla. Amen. Sibona simile nje ukuthi vele uNkulunkulu ume nathi. Amen. Praise be to the Lord. Amen. Ufuna ukugcina, bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli, uma sekhululekile, Amen. wasukuma nengelosi, baqala bahamba. Noma bekunabantu abagadile, bangababona. Hallelujah. Uma beqhubeka endleleni bephuma ejele, lithi iBhayibheli, ama bodyguards wangababona. Amen. Badlula ezitaradini esokuqala nesesibili. Uma befika kwesesibili, yahamba ingelosi. Uma ingelosi seyihambile, ngoba uPaul was thinking ukuthi mhlawumbe ngiyaphupha, mhlawumbe this is just a vision, wala ayibona khona ukuthi no, angiphuphi, kuyenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wahamba wayendlini elithe iBhayibheli bebakade bamkhulekela. Amen. Praise the Lord. Amen. Bengizothi pendulo isisemnyango. Amen. Hallelujah. Amen. Baqhubeka bakhuleka nabazalwane. Wahamba wafika emnyango. Amen. Befika emnyango, lithi iBhayibheli waknocka. He knocked on the door. While he was knocking on the door, waqhamuka uRoda ezozwa ukuthi who is at the door. URoda was a servant girl, bekade siza kuleli khaya. Uma efika, lithi iBhayibheli, wezwa izwi likaPeter. Esikhundleni sokuvula umnyango, wabuyela kulabazalwane wathi, "Peter is at the door." Hallelujah. Bengizothi kuwe namhlanje sesigcina, keep on knocking. Indlela esiknocka ngayo ukuthi sikhuleke, noma kubonakala ukuthi akwenzakalanga over the years, keep on knocking, for your answer is at the door. Hallelujah. The answer is at hand. uNkulunkulu sekazoyiphendula indaba yakho. uJehova sekazile ngendaba yakho, uzoyiattenda icase yakho. Keep on knocking. Amen. Ungagive up. Amen. Suhamba uhambo lude. Amen. Indlela usuyihambile yinde kakhulu ukuthi usukaphonsa ithawula manje. Amen. Keep on knocking. Amen. Keep on knocking. Amen. The answer is at hand. Amen. The answer is at the door. Amen. Because when you keep on knocking, it means ukuthi you are persistent. Praise the Lord. Amen. Be persistent in prayer. Amen. Hallelujah. Amen. Laba bazalwane abazange bayikholwe ukuthi impendulo yabo isisemnyango. Amen. Ngisize ungafani nabo. Ngathi impendulo uma isifikile, qede wena ungayikholwa. Amen. Impendulo uma isisemnyango, qede uthi wena hayi, akwazeki. Because uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Amen. God answers our prayers. Amen. Inqobo nje if we become persistent, if we keep on keeping on. Keep on keeping on, even if isizathu ungasasiboni, noma sewuthi ngiyayeka, because abanye bathi sengiyayeka lento kaNkuluNkulu, ayikho, sengiyashiya ivangeli, kunini ngihlela kubona ikhanya. But ngizothi kuwe, be persistent. Your answer is at hand, your answer is at the door. Ngenkathi uIsrael ekhala seGibhithe, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakuzwa ukukhala kwabo, bese uma ekhuluma noMose wathi, "Mose, ngikuzwile ukukhala kwabo, bheka sengehlile." Nami namhlanje ngizosho lokho, ngithi uNkulunkulu sekehlile. Irregardless of izinto esibukana nazo, uNkulunkulu has come down to deliver us. Amen. In just a little while, we will see the move of God, and even a number of people will be shocked to see uNkulunkulu ukuthi namanje usenza lezi zinto ngokuthembeka kwakhe. Amen. Indeed, God will do it again even in our day. Amen. Sesigcina, bazalwane. Hallelujah. Uthi uJesu kwenye indawo bekade kunomahluleli. Lo mahluleli anenhliziyo elukhuni, lo mahluleli anenhliziyo embi. Njengoba anenhliziyo embi lo mahluleli, at the same time bekade kukhona owesifazane, lithi iBhayibheli bekakade amdala and ayiwidow, afelwe ubaba wakwakhe. Lithi iBhayibheli bekade kunomuntu omhluphayo oyisitha sakhe. Manje lo wesifazane every time bekahamba aya kulomahluleli, afika amcele athi, "Ngizwele endabeni yami, ngizwele esitheni sami." Lo mahluleli bekade anenhliziyo elukhuni, lo mahluleli bekade engamsabi uNkulunkulu, but lo wesifazane, she was persistent even regardless of ireport ayizwile ngalo mahluleli. Lithi iBhayibheli ngelinye lamalanga uma njalo ethi uvula amehlo ambone lo mama njalo uzile, "Attend my case, attend my case." Ngelinye lamalanga lithi iBhayibheli wathi, "Yesu, uNkulunkulu angimesabi." Amen. Akunandaba nabantu. But lo mama sengishawa ipersistence yakhe kunabo konke. Amen. Ukuthi noma namhlanje ngingamnakanga, kusasa uyabuya. Kusasa ngamnaki, phambi kwakusasa phinda buye. Amen. Njalo amehlo amadibana naye. Hallelujah. Bese lithi iBhayibheli wathi, "Ngize ngakusabi uNkulunkulu." Amen. Masizwele nathende case. Amen. Kanti uJesu wathi kangakanani uNkulunkulu esithi uma sifike kuye with a persistent prayer, asinake, asizwele, asenzele umusa. Amen. Ours is to be persistent, bazalwane. Ours is to keep going, singadangale endleleni, singapheli amandla endleleni. Uma sibona ngathi inkosi umkhulekayo iphendulanga, sisho sithi, "Nakusasa Baba siyabuya, sizokhuleka uNkulunkulu wethu." The more siqhubeke emkhulekweni, uNkulunkulu uhlola inhliziyo. Uma inhliziyo yethu i right and righteous before him, uma ama motives ethu are right and righteous before him, then God answers. Amen. God looks at the heart. God looks at the persistence. Amen. Be persistent in prayer. Amen. Because kunento efanele ukuba yenzeke. Uma uJesu ebuye ezolanda ibandla, makakuthole wena ukhona. Amen. Praise the Lord. Amen. May he find you usakhona. Hallelujah. Amen. Kholwa kwakho mangaqedwa izinto. Kholwa kwakho mangaqedwa izinto. Amen. Noma ngabe ubukene na. Amen. Praise the Lord. Glory. Jesus. Lithi iBhayibheli wafika uPeter. Wabalandisa nako konke okwenzekile. Amen. Meqeda ukubalandisa wathi, "Tshelani nabanye abafowethu about what had happened." Then wasuka kuleyo ndawo waya kwenye indawo. Ekuseni kwangalelo langa bekumele ukuthi ayoma phambi kwenkosi. Amen. Umechekwa uPeter kasekho. May God akwenze ukuthi abantu uma befika bezokucheka bacabanga ukuthi usesekule level. Bakuthola ukuthi kanti uNkulunkulu seka upgrade, wabeka kwenye level. Jesus. Praise the Lord. Amen. Nalaba bakuhlolela, abakuhlosela okubi, ngathi uNkulunkulu angabashaya ngesurprise uma bethi beyafika kuwe bazogadla, bakuthola ungekho. Amen. Uma bethi beyafika kuwe bathi, "Hawu, awasekho," because God did it. Jesus. Praise be to the Lord. Amen. May God remove you, akutomula uSimakade Jesus. endaweni ejwayelekile yanoma ngawubani ayokuhlalisa namakhosi. May God elevate you ngendlela abakwazi wenza ngayo izinto, bathi mababuya bathi, "Hayi, akusiwuye lo," Amen. because God has moved you to a higher dimension. Amen. Praise the Lord. Amen. If you believe in God, God will do it. Jesus. Hallelujah. Amen. Because uNkulunkulu, bazalwane, uyalinyusa izinga. Sikhonza uNkulunkulu okwazi ukuthi anyuse izinga. Nawe yakhe impilo uzokunyusa. Amen. Nqobo nje kube umkhona. Amen. Nqobo nje kube umthemba. Amen. Bengizosho lo Amen. uthi the answer is in the door. Amen. Masa give up. Amen. Seziyalunga izinto. Amen. uNkulunkulu uzwile. uNkulunkulu ubonile Amen. ukuhlupheka kwakho. Amen. Wehlile ukuzokukhulula. Khululeka ngegama likaJesu. Haleluya. Amen. Khululeka ngegama likaJesu. Amen. Ungokhululiweyo wena. Izimo azinamandla phezu kwempilo yakho. Amaketanga anqamukile. We receive. Amen. Haleluya. Amen. Walk in your freedom. Jesus. Uhamba uthi, "I am free," Amen. because imvana ingikhululile. Amen. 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 Izwi lethu for today lizophelela la. Jehova akanibusisa nenze kahle. Amen. Amen.